Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonisa ibandla kubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ngishintshe indawo namhlanje ngise-studio 2. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi aphinde asihlanganise ngale ndlela. uJesu Kristu inkosi. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu. Isimo ke engikusona la sithe ukuhluka kancane kunesejwayelekile. Kodwa ke asiqhubeke nenkonzo uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu nangayo lenkonzo ukuba bephakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Masiguqe sithandaze. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba Nkosi phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakucela ke uNkulunkulu wethu ukuthi ukhulume, siyakucela ukuthi uzambule nangaso lesi sikhathi. Siyakucela ukuthi ube phakathi kwethu kule nkonzo. Sinekela kuwena izindlebe zethu zikamoya nezenyama ukuba zizwe lokho umoya okukhulumayo. Udumo lonke lungolwakho, silinikeza wena izikhathi zingakabibi khona manje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake sizofunda izwi lenkosi ngokukaMathewu chapter 5 verse 9. Ngathi ke lamavesi asemqoka ngendlela emangazayo lama chapter. Nkulumo kaJesu, intshumayelo kaJesu esentabeni, chapter 5, chapter 6 no chapter 7. Uma ulenza lelizwi uyongena ugijima ezulwini. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Ubusisiwe mawulamula mntwana kaNkulunkulu. Ungelona ishoshozela, ungena umuntu okhonza izimpi. Ngoba uNkulunkulu wafuna umuntu wokubiya kodwa azoma esikhaleni. Hezekeli chapter 22 verse 30. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Sikhuluma kakhulu kulezi insuku ngobizo. Uma ngiyisummarize nje intshumayelo yami, sikhuluma kakhulu kulezi insuku ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Sikhuluma kakhulu kulezi insuku ngokuma esikhaleni, ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abazoma esikhaleni. Ume kuphi wena? Ume kuphi wena? Ngoba yena ufuna abantu abazoma esikhaleni. Sikhulumile ke izolo kakhulu sathi woza nalokho oyikho. Woza nakho oyikho. Kodwa uNkulunkulu ufika ungaqhakambisi kona, uthobe yena kusebenzise ngendlela yakhe. Ngithe ungeza nobupostoli bakho, ungeza nobuprofeti bakho, ungeza nobuvangeli bakho, ungeza nobufundisi bakho, ungeza nebandla lakho, ungeza nokuphulukisa kwakho, ungeza nokuba umdumisi kwakho, ungeza nokuba yinxusa, intercessor kwakho, ungeza nezilimi zakho, kodwa uzofike uma esikhaleni phambi kaNkulunkulu isinqumo sokuthi uzokwenzani emzimbeni kaKristu sizothathwa okufunile. Uzokwenzani ngempela wena emzimbeni kaKristu? Yini ozoyenza? Kuzokusiza ukulalela, kuzokusiza ukwenza intando kaNkulunkulu, kuzokusiza ukwenza lokho okudalelweyo. Uthi kuverse 5, aninyukelanga ezikhaleni, futhi anibiyelanga indlu yakwa-Israyeli ukuba ime ekulweni ngosuku lukaJehova. Athi ku-Efesi 6 verse 13, ngakho hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime.
sisempini bafowethu. Kumele sizabalaze size sime ngosuku lokubi. Kukhona ukuzabalaza bese yahlulwa. Kukhona ukuzabalaza bese liyagoba uphondo. Kodwa kufanele sizabalaze size sime ngosuku lokulwa. Ungabe umzalwane ohlulwa uSathane. Ungabe umzalwane ohlulwa inyama. Ungabe umzalwane ohlulwa inkanuko. Ungabe umzalwane ohlulwa ulaka. Ungabe umzalwane ohlulwa ukuthukuthela. Umzalwane ohlulwa igqubu. Umzalwane ohlulwa umona. Umzalwane ohlulwa uphuzo oludakayo. Umzalwane ohlulwa ukubhema. Bakhona, bayabhema, bayafihla. Bathole nezinto abazenza mase bebhemile ukuze ungezwe ukuthi kade ebhema. Uphume ngathi uya etoilet kanti uyobhema. Ntwana kaNkulunkulu njalo loyo. Akwesinye isikhathi uma ngisho epulpit. Bafowethu, sobona amahlazo ngosuku lokugcina. Kuthi abantu ebesithemba ukuthi sobafica ekhaya ezulwini singabafici uma thina siqualifyile. Sifica abantu esihogweni esasithi basezulwini sishe nabo. Ngiyalisaba usuku lokugcina ngoba luyeza usuku lokugcina livutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi luzobashisa lungabashiyela impande nagatsha. Luyeza kusuku mntakababa. Angazi ukuthi ulindeleni. Angazi ukuthi ulilungiselele kanjani. Luyeza usuku likaJehova. Luvutha njengeziko. Sisazoma phambi kwakhe ahluleke kube yilowo naloyo. Ngoba uthanda ukuhleba nje wena. Usuyiqedile imanager yakho uyayihleba. Umphathi wakho uyamhleba. Uhleba uzohleba abazali bakho. Uhleba inkosikazi yakho. Ukuhleba wabesifazane nje kodwa le ndoda le iyahleba. Uhlebe entombini yakho. Khulume kabi ngonkosikazi wakho. Uthi akakwazi ukwenza lokho uzoqamba manje ukuthi uyamdivorce kanti ufuna umzimba wale ntombazane naye lutheke ivume ngoba yazi ukuthi usiyadivorce. Ake niyekeni ukufuna amadoda abantu. Ufuna umuntu odivorceile engaka amadoda. Thandaza ucela indoda kaNkulunkulu uzokunika. Uyakukhohlisa lokuthi uyadivorce. Wenzela uthathola umzimba wakho nje. Uyakukhohlisa azaqamba amanga. Athi akasayithola inkonzo ekamelweni uyancishwa. Eqamba amanga kancishwa ufuna wena uzwelane naye emangeni. Nawe kugudluke kuNkulunkulu. Angazi ufika uthini ezulwini. Thandana nale ndoda eshadile kodwa ushadile. Uzophazamisa umshado wabantu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubaba thandane nendodakazi yakhe izala. Ibangisa unina izingabe samfuna unina. Usithathaphi isibindi sokulala nowakwakho? Usithathaphi ngempela isibindi sokulala nendodakazi yakho? Abanye omama ulale nendodana yakho. Usithathaphi isibindi sokulala nendodana yakho? Usithathaphi ngempela leso sibindi? Ulale nje impela nendodana yakho uyizala. Nifihle uNkulunkulu uyabona. Banye balala nezilwane. Sho njalo kuLeviticus ungalali nesilwane. You've downgraded yourself. Uzehlisile. Wazenza isilwane walingana nesilwane. Isilwane silale nawe kuphela ukuba umuntu. Kuphela ukuba usiphethe sikwesabe. Kodwa yini lento ayenzayo? uNkulunkulu akakusize ukhululwe kulamaketanga. Abanye abalali nazo physically. Ulala nazo ngengqondo, ngomcabango. Abone zenza inkonzo kuvuka imizwa. uNkulunkulu akasize bakithi. Leli demon leli liphumile. uNkulunkulu akakuphephise. Ngoba uzodina esihogweni. Ushe. Abantu bazibulela izingane. Abantu bazihoshulile izisu. uNkulunkulu akasize. Abantu bayeke ukuhoshula izisu. Abantu bayeke ukwenza izinto ezingafanele. uNkulunkulu akasize bazalwane. Ngoba lezi usuku oluvutha njengeziko.
ingakho efuna umuntu ozobiyama esikhaleni akamtholi, ngoba unikela izitho zakho enkanukweni enyameni. Lithi izwi lenkosi, embathani uJesu Kristu ukuze kungavuswa inyama. Membathe uJesu, membathe. Sinikwe isikhali sokuthi uthi uJesu Kristu uyinkosi. Mawusho njalo uthi uJesu Kristu uyinkosi, amadimoni aphelelwa ushatini emzimbeni wakho, awukhontrolayo. Shisa ikhodi ngoJesu Kristu uyinkosi. Awusalawuleki, awusakwazi ukulala ungayikwenzile lokhu ukungcola, ukwenza uwedwa, usuzithokozisa uwedwa. Ihlazo leli. Kodwa bafowethu, uJesu sithanda kangaka, wadela ukuphila kwakhe, wafa ezosiphephisa, esikhulula, ngoba wenza isono isigqila sesono. Hlukana nesono, vuma izono zakho, hlukane nazo, khona uzothola umusa. Umusa uqalile ubhala izona, uphindele kuzona. Sibhalisise isono sakho, ubhale ngendlela osenza ngayo. uNkulunkulu akuthethelele, uNkulunkulu akuhlanze ngegazi lakhe, uNkulunkulu akukhulule ube ngokhululekile impela. Kufuneka abantu abazoma esikhaleni, abantu bagqilazwe uSathane, abantu bame esikhaleni sikaSathane, abantu bayizilingo kwabanye abazalwane. Uyisilingo kulo mfundisi, useze walingeka naye, niyathandana nalo mfundisi. Uyisilingo, wamsongela wathi uyamfuna, wathi uzomuyisa. Usutholeni ke ngokumuyisa? Ngiyabuza mina, utholeni ngokuyisa lo mfundisi? Naye ke ubuthakathaka, angazi ibandla limkhulekele ngani, ngoba yena ukhulekela ibandla imini nobusuku, ukuthi ibandla limkhulekele. Azawe thandane nelunga lebandla, noma ngaba kalona ilunga lebandla, kodwa uthandanelane ngoba unenkosikazi yakhe. Kungathi uNkulunkulu anganisiza nina befundisi nisebasha, ningawenzi umsebenzi kube nephunga. Cela unkosikazi kuNkulunkulu, hlala uhamba naye uvikelekile. Ingakho thina la ungibona khona uzobona uMama uNtsebande, la ungibona khona ngiyoshumayela, ngifuna libe clean ivangeli lami, ngifuna libe clean, licace. Ngingaphuza amanzi ngebhodlela likabhiya. Abantu bathi ukuthi ngiphuza ubhiya, kanti ngiyazi ukuthi ngiphuza amanzi. Cha, akube clean nje, phuza amanzi ngeglasi, kubone nombantu uphuza amanzi. Hayi umzalwane akacace, caca mzalwane, phumela okubala. Siphethe ivangeli ehlukanisa umuntu nesono, ukuthi ihlobo loni lomuntu akusho lutho. Kungaba umfundisi, umfundisikazi, umama umfundisi, idikoni, i-elder, upastor, umprofeti, umvangeli, noma isiphi isikhundla sicabangayo, ibishop, archbishop, noma isiphi esinye isikhundla sicabangayo, neze fivefold zonke. Thembeka kuNkulunkulu, khuthalela ukuziveza uthembekile kuNkulunkulu. Uyisisebenzi esingena amahloni, esiqondisa kahle izwi. Ungaligobisi izwi. Uzumuza omunye ekhuluma athi phela semhlabeni. Usho ukuthini usemhlabeni? Ulisono ngefork and knife bese uthi usemhlabeni. Emhlabeni la kweqeda ukwenzekani khona? Ngani uJesu uphilile emhlabeni akasenzanga isono? Yini wena wenza isono usemhlabeni? Busise umuntu ongasenzi isono esemhlabeni. Lo ingoba imbewu kaNkulunkulu ihlezi kuye. Lisho njalo izwi lenkosi. Akune ozela uNkulunkulu, ngoba imbewu kaNkulunkulu ihlezi kuyena. Wonelani ke wena? Nangu umlilo ozoqeda amaphikankani okulindele. uNkulunkulu wafuna kuba umuntu ozoma esikhaleni. Ngakho ke Sikhotha-ke uEfesu chapter 6 verse 13. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu kuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi,
nalapho senifeze konke nimi, ngenxa yokuthi abenyukelanga ezikhaleni futhi ababiyelanga indlu ka-Israyeli, uJehova akabathumanga, kodwa bethemba ukuthi ubeyakuqinisa izwi labo. Umuntu athembe uNkulunkulu uzoqinisa izwi lakhe, kodwa uyazazi uhlezi esonweni, uyazazi wenza ukungcola, uyazazi wenza ukungalungi. Ake sinikele izitho zethu, sinikele imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthanda lapho khona. Ingakho athuma uJesu indodana yakhe ukuba ife esiphambanweni ifele wena. uNkulunkulu uyakuthanda. Ake uzinikele, phakamisa izandla zakho, khuleke kanye nami lo mkhuleko. Nikele ukuphila kwakho kuNkulunkulu. Khululwe emandleni kaSathane, khululwe ebugqilini besono, ufe maqondana nesono, umphilele uNkulunkulu. Masikhuleke. Roma 10:9. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngiyacela ukuthi ngikukhulekele. Mawukhulekile kanye nami lo mkhuleko, ususindisiwe. Vala izandla zakho, vala amehlo akho, ngiyaxolisa uphakamisa izandla zakho. Baba, egameni lomfelethu uJesu ophilayo, sisithandazile umkhuleko ukukuvuma ukuthi uyinkosi. Ngiyacela Nkosi ukuthi umthethelele, umhlanze ngegazi lakho. Ngiyacela Nkosi ukuthi ungene enhlizweni yakhe, usevumile ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakhe. Bonakalisa-ke amandla akho. Ngiyabakhulekela bonke Nkosi abawukhulekile lo mkhuleko, ezindaweni ezihlukeneyo, noma ulalela ivoice note, noma ubuka ku-YouTube, noma ubuka ku-TikTok. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba umthethelele, umhlanze, akhululwe emaketangeni kaSathane ku-Isaiah 61:1. Muphe ukunqoba Nkosi, ngoba siyanqoba ngawe Nkosi Jesu. Uyabazi abantwana bakho, labo becebo lakho, labo abamisa ngaphambili ukuba bafane nendodana yakho, labo abalungisisayo, labo abanika inkazimulo. Ngiyabalanda emagumbini amane omhlaba. Ngithi inyakatho ayibalethe neningizimu, ntshonalanga nempumalanga, labo ababizwe ngegama lakho, labo badalela inkazimulo yakho. Yibo laba Nkosi yabaletha kuwena, labo abayinsali, babiyela ubagcine, balondoloze, uzobavuse ngosuku lokugcina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngithemba kubusho emva kwami mangithi uJesu Kristu inkosi, nawe kufanele usho njalo. Uma ungashongo, ihlehlise ivideo yakho, noma uhlehlise ivoice note yakho, khona uzokwazi ukusho kanye nami. Uqalela kuqala khona lo mkhuleko, ngesikhathi sikhuleka Roma 10:9, ngiqala khona, ulalele usho emva kwami kuze kuzofika la siphetha khona, sisho kathathu, sithi uJesu Kristu inkosi. Ungasho ukuthi uyabusa, nawe yithi uJesu Kristu inkosi. Babunze bande, usiyavalelisa uthi bekungakho okwanamhlanje. uNkulunkulu akubusise, ulizwe, ulenze izwi lakhe. uJesu Kristu inkosi.